Sanamukela kuSolomoya TV nomkhulu Mazibuko. I-channel eniphakela indaba ezisuka kwele mimoya. Kodwa ngiyabona mkhulu futhi ukuthi uphethe nembiza. Ngeke ngaphuza ikhaphu la ibe namandla. Yazi mkhulu ngithe mangiphuza le mbiza le. Nokudla zange kungene ngoba ngiyabona ukuthi kwayena ifike yaba ukudla emzimbeni. Ngize ngadla ngosuku elani ngingazi ukuthi kwabanye abantu izobaphatha kanjani. Kodwa ngiyakhumbula ukuthi uthe inokwenza nokugeza izinso ubuya lena enzansi. Uthe yasebenza kwabesilisa nabakwesimanje. Bengizocela ukuthi ukusitshele ngale mbiza yakho nokuthi abantu bayithola kanjani, bayithola kubani, bayithola nini. Ngicela ukuthatha ke intambo ukuthi ngizilahlele kuwe kodwa nazi intambo zikuwe. Amen. Ngiyanibingelela ke ngibingelele ke abafowethu esinawo la. Ngibingelele ithunya zizonke. Ngibingelele ke nezidalwa. Siyayisithi sinezidalwa. Sithi sinamadlozi. Wona lapha abantu asebeduke kangaka khona ngenxa yamadlozi. Nemimoya evukayo yethunywa nezidalwa ezivukayo abantu esikhathini sanamhlanje sebafuna ukuthi kusetshenzwe imimoya ngendlela bona abafuna ngayo. Ngiqale ke nje ngokubingelela kubo bonke nabakhona ku comment section. Siyabonga kwaba subscribeile, sibonge kwabashareile naba likeile. Ngiphethe nansi ke namhlanje imbiza yami. Le mbiza ngicanga ukuthi kwamanye ama channel engike ngavela kuwo ngike ngayiveza ivela ngesigubhu esimhlophe. Kwakuyisigubhu esimhlophe kulamanye ama channel engike ngavela kuwo okuyisigubhu esimhlophe kuseyiyo le. Imbiza eyaselapha kakhulu isibeletho, iyazelapha izinso, iyaklina kakhulu egazini, iyaligeza negazi lembiza. Iyakuhlanza nje njengoba eseshilo umkhulu Dlomo la echaza ngokuthi naye uke waphuza inkomishi. Uphuza inkomishi nje egcwele la. Uphuze nje inkomishi egcwele izokusiza, iyachamisa kakhulu kodwa. Ukuchama iyachamisa. Ukusana etoilet uyohlala phansi uyoshawa number 2 hayi. Ayihluphi kakhulu ngalapho. Isingakwenza nje phela ukuthi ke uyoshawa number 2 ngoba uzobe mhlambe kuthole ungcolile. Mhlambe kukhona into elwisana nazo kodwa nje hayi. Angwazi mina number 2 angaze ngayibona igijimisa itoilet. Kodwa nami ngelinye ilanga ngathi ngiyayiphuza. Yasihlambulula isisu. Yasihlambulula isisu ngiyiphuza. Mina ke nami ngiyayiphuza lembiza, ngiyayiphuza. Iyasebenza impela kakhulu ezinsweni, esinyeni, esibelethweni, emzimbeni nje egazini. Iyalihlanza kakhulu igazi. Abanye bazokhomenta comment section. Bayayazi lembiza, asebeke bayisebenzisa bayayazi. Bakhona balapha kuma comment section ababukeli beSolomoya TV esebeke bayiphuza. Ibe laphile abanye bebenobuhlungu uthola ukuthi ubuphezulu kwezinso la esiswini. Abanye baba nama operation. Iyasiza kakhulu. Iyasiza nabalabo abahlushwa isilumo uma bezongena esikhathini. Uyiphuza ngisho ungena esikhathini lena ayinayo umgomo. Ayinamgomo ke le imbiza. Iyabasiza abantu abaningi, abanye banenkinga uthola ukuthi kwakuthiwa unento la ngaphakathi eyisigaxa ngaphakathi esinyeni sakhe noma ngaphakathi la emathunjini uyayizwa inyikaza kuyinyikazisa lembiza iyinyikazisa leyo nto leyo. Okucela ngokusobala ukuthi ilwa nje nezinto ezoyifica lapha ngaphakathi. Imixweke yathintwa kwafakwa neintelezi kancane la. Njengoba ngasho ngelinye kwamanye ama video esiwaqophileyo ukuthi intelezi ibisebenza emabuthweni noma ibisiza amabutho abegeza ngayo mayihamba empini. Kufanele ukuthi alokhuzane alwe nemimoya phambili. Intelezi ixutshiweke nezinto abayixuba ngazo amagedla ngoba intelezi beyixushwa amagedla. Manje imbiza ezokunyanga ezeyinyanga imbiza ezokunyanga ezeyinyanga imbiza akusize zamagedla
igedla alikwazi ukuphatha imbiza. Igedla alikwazi ukuphatha imbiza. Ngiyokuchaza ke ngelinye ilanga ukuthi yini inyanga, yini igedla, ukuze sizokwazi ukuthi sibe kuhlukaniseke, ukuze abantu bengadukiswa futhi. Mangikhuluma ke ngokwelashwa nokuhlanganiswa kweintelezi, bengiqonde ukuthi nala kulembiza zikhona amakhambi ahamba neintelezi ezimbiwa phansi, ngoba kungamakhambi okuphansi ukuthi kube amasosha azokwazi ukulwa nezifo kuphi emzimbeni. Ngeke ngasho ke kwamanye amavidiyo ukuthi intelezi bisebenza emabuthweni, amabutho siwabiza njengamasosha, kuyaliwa, amabutho ayalwa. Angikhulumi amabutho lana enwahlanganisayo ezilwane, angikhulumi ngezilwane. Angikhulumi ngezilwane, mina ngikhuluma ngebutho lomuntu, abantu abahlanganisiwe bakhanda ibutho elithile. Hayi amathambo nezilwane nani ezihlanganiswayo. Angikhuluma amabutho, ngikhuluma ngani ngebutho eliwumuntu. Leli nje elinomali olaziyo. Yebo. Iwona besebenzisa intelezi. Ocela ukusobala ukuthi uma ngifake amakhambi azintelezi la, ucacile ukuthi lembiza le iyakwazi ukuvuselela amasosha emzimbeni. Njengoba besho nje udloma ukuthi imenze yena wangacabanga nokudla, okusho ukuthi ibooster le appetite noma ibooster ilokuzana, angazi into ukudla noma ibe ukudla yafaka nomsoco lo, yafaka nomsoco kuphe egazini. Iyalihlanza impela ke igazi lembiza, iyalihlanza. Umama la endlini yena wayiphuza, wathi mayephupha ebusuku kwathiwa ihlambulula indiki esibelethweni sakhe. Laba abadikizelayo abahlushwa undiki indiki, kwathi ke mayelala ebusuku bamtshela ukuthi lembiza uyiphuzisa omazibuko, ilihlambulule indiki, igeze indiki ngaphakathi, ngoba wabona kuphuma ihlwili ephusheni. Ngikhuluma ngephupho la, wabona kuphuma ihlwili mayekade iphuza. Wasiyamtshena ke logogo ukuthi hayi, ngoba nami ngayinikwa isalukazi, namhlanje ke ngithi ngilele nje namhlanje engavuka nePhoenix lenyoni yomlilo, noma lo luyasu usilo lomlotha, iPhoenix ngivuke nayo. Ingakho ke ngizoyibiza lembiza, ngiyibize ngePhoenix. Ngiyibiza ngePhoenix ke. Ngiyothi mase ngenza izitika zayo bese ngiyabhala ukuthi iPhoenix imbiza yamadoda, imbiza yabantu besifazane, iyasiza kubantu besifazane, iyasiza kumadoda, ngoba ihlambulula izinso nesinye, ihlambulule izinso nesibeletho, ihlanze negazi kulezi izifonyana eziba khona egazini, iyakuboosta nje kakhulu. Ayifakwe amaphilisi ke le, ayifakwe amaphilisi, ayifakwe amakhemikhali le, iyiyo nje. Uthathwe nje ihlahla noma ke lawo makhambi lawo aphekwa, agxotshwa, aphekwa, ukhandwa lembiza le. Uphuza nje inkomisho egcwele bese uhlala namanzi ngelitha afudumeleyo, uhlale nje ngamanzi ngelitha afudumeleyo, ude uphuza nje ukusetoilet uyochama, ude uphuza nje ukusetoilet uyochama. Izokuklina complete umzimbeni, izokuklina nje complete emzimbeni. Ngicanga ukuthi uphelele kwembiza. Angazi mawukuthi khona ofuna ulwazi ngalembiza noma uyifunayo, uzofona, fonela inamba la kuSolomoya TV, iSolomoya TV. Uzofona, uzojola inamba lapho, afone eze kimi iprice uyithola khona. Mayile ngakanani uma ezoyithatha lembiza yami le. Lembiza le ngayinikwa isalukazi, sathi kimi kodwa imbiza yokwelapha icancer yani yesibeletho. Wazi wangitshena ukuthi abantu kudaleka icancer esibelethweni ingoba banenkinga yokuthi sekwagcwala iacid emzimbeni noma amakhemikhali ke imijovo, amaphilisi. Manje besehlela ngezansi ukupreventa uvalelele igazi ukuthi lingaphumi noma ungayi esikhathini ngokuyimvelo. Base bethi ke lembiza le
iyaklina ichemical emzimbeni isuse ihlambulule igeze nezilonda ziphole ipolisi izilonda kuphi esibelethweni. Wayethe yecancer esibeletho wathi kimi hamba ohlanjululwa imimoya isebenze ukuze uzokwazi ukuthi ngikunike imbiza yomcebo noma ezokucebisa. Kodwa ke wayengasho ukuthi angicharge abantu imali enkulu ngayo. Ngoba ethi imbiza yomcebo kusho ukuthi wayenzela ukuthi ngisheshe ngiyogeza ngoba ngizobe ngigijimela umcebo. Ngisheshe ngiyogeza ngoba wangitshela impande zakhona zazi u3 zangezeka ke mayebuya ziwu7 impande engenela. Ziwu7 impande engenela ngicanga ukuthi uma uyisebenzisa izoklina izokuhlanzela isibeletho ikuhlanza izifo izinto ezizilonda ngaphakathi esibelethweni noma esinyeni noma kuyizinso abantu bahlushwa izinso njengoba eshilo ke umama lendlini ukuthi uma iphuza yena kuthiwe kuye ebusuku ihlanza nendiki. Kuchaza ngosobala ngoba umuntu maye ehlushwa lindiki ufelwa izinso ziyafa izinso zakhe. Abanye bachama ngezigubhu ngamapayipi uthola usephethe isigubhu uhamba nesigubhu izinso yifile. Okuchaza ngosobala ukuthi iyayifakazela lento eshuwe yilo mama ukuthi lembiza iyalihlanza nendiki kuphi ngaphakathi kwesibeletho sakhe. Ilapho nje le ndaba yalembiza le mawuyifuna uzongifonela. Indlela yokuyisebenzisa uyiphuza nje uyithele njengoba inje uyithele nje inkomishini egcwele. Engathi ningathenga ke inkomishini amele. Le insimbi inkomishi. Nithenga nje inkomishini amele inkomishi insimbi bese uyalukhuzana uyayithela igcwale inswi. Inkomishini amele ngiyabonga. Nansi le nkomishi. Komishini amele uyayithela la iyagcwala uyayiphuza lembiza le bese uhlala nelitha lamanzi afudumeleyo awom. Amanzi awom amanzi afudumeleyo uhlale nawo ude uphuza nje uyiphuza kanye uyibona ukuthi ikusiza kanjani kwenzakalani emzimbeni wakho. Ungayiphuzi manje inkomishi egcwele uphinde uphuze manje kanti isizokulokhuzana ikwenza into engingayishongo mina ikwenza into engingazazi mina kuyo. Ngoba ngithi uphuza inkomishi usungayiphuza ngenkomishi ezimbili mawusuyizwile emzimbeni kuwe ukuthi isebenza kanjani. Kodwa kuyikhethela ukuthi ukhetha ukwenza njani noma ubheka isifo sakho ukuthi simi kanjani. Kodwa nje mina ngutshena nganayo inkomishi yenamela eyodwa nje uyigcwala isithi inswi noma uthola ikhaphu le eniphuza ngayo itiye uyithele igcwala ithi inswi bese uhlala nje nelitha lakho lamanzi uyiphuze. Uphuza amanzi izolokhu ikuchamisa ake cleaner nje iyakhipha nezinye izinto ngaphakathi obeyokade ungazazi wena. Ilokhu ihlanza nje iyahlanza la ngaphakathi iyahlanza. Mhlambe abanye baba nephunga abanye ke baba nomchamo wabo usuyanuka unephunga umchamo iyaklina lembiza le iyaklina. Kodwa uma usunephunga umchamo wakho ubona ukuthi ayikusizi lembiza ubuye uze la kimi ngizokunika inono mina. Ikona impande yenono engizokunika yona. Lizoklina uma ubona ukuthi ayikusizi ngizokunika inono mina. Ngendlela nami engilihlanganisa ngayo amakhehla nezangazama ngitshena ngayo. Kodwa nje yona ngineshlong ukuthi izokusiza. Futhi nginesiqiniseko esinqala ukuthi lembiza le izokusiza khehla lami nawe gogo. Izokusiza futhi kamnandi izokusiza nje kahle. Amen. Ngithi angibongeke nizeke nifune nithole lembiza nidlulisele nakwabanye bakhona ukuthi bayithole lembiza ukuze uzokhona ukuthi isebenze. Iyasebenza lembiza kakhulu. Phoenix. Okay. So mkhulu ngiyakuzwa ngalendlela oyicacisa ngayo. Yebo. Ngoba ukudla okuningi esikudlayo. Yebo. Into kune acid, kunama preservatives. Okunye kuya increase imucus noma ugwebu elisemzimbeni. Yebo. Eliminate laba okhokho zine acid. Lezi zinto zifike zenze lokugwebu lento okuthiwa ngesilungu imucus. Yebo uketshezi. Yiloko ohlala izifo. Qhubeka hlobo.
mangokulalela la kusho ukuthi le mbiza yakho ingakwazi ukuthi isize ukuthi lokugwebu lehle enzansi liyo kuphela qha. Okunye bengifuna ukuqeda mkhulu ukuthi enye into bengayisho mkhulu ukuthi abantu mabakufonele bafune le mbiza. Ngiyacabanga ukuthi enye eyazo le mbiza ungayishiya nathi eseziphekiwe noma osoyigcwalisile. Kodwa abantu mabangatholi inamba yethu la escreenini mabafonele wena oyifunayo mhlambe mkhulu mhlambe useThekwini awukho useGoli uzamthumela wena uza message athi uzosithumela iWhatsApp ukuthi kunomuntu okanje ozofuna imbiza ukwenzela ukuthi abantu noma bayifuna ungekho useThekwini bayithole. Kodwa noma kunjalo mabakhulume nawe kuqala uzosithumela imessage and then thina sale sesikhuluma naloyo muntu ukuthi akwazi ukuyithola ngoba thina silapha eGoli kube lula. Yabona mkhulu ngoba awuhlali eGoli uyavakasha kakhulu umuntu ohlala eThekwini. Ngiyacela nje bantwana bethonga niqhubeke njalo niyikhulise le TV isazomnika okuningi okuyomphilisa futhi. Ngiyacela bantwana bethonga eThekwini ngitholakala kwamasho kwamasho umdala kwa-H omdala lapha ngase itoro komhlobo ngitholakala khona bese kuthi eGoli ngitholakala eZolamndeni. NgiyeKapa ke nge-15 zika-August. NgiyeKapa nge-15 zika-August sisihlanganisile nabantu baseKapa sakhuluma bese sibheka indawo esingakhona ukuthi senze njani sisebenzele kuzo njengamanzi kodwa ulwandle lukhona ngoba nalo liyadingeka kakhulu. Laba abantu baseKapa bahlushwa zithunywa zane zamandawe isikhathi esiningi bahlushwa izithunywa zamanzi idlozi elimhlophe. NgiyeKapa ke impela siyayosebenza nje nge-15 nje uzobe ngiseKapa. Ngiyobuya sengibuyela la eGoli. Mangisuke eKapa nje ngiza la eGoli bese ngihlela eThekwini. Abantu baseThekwini sebezongikhomba. Abantu baseThekwini sebezongikhomba. Mele mangithe ngikhona eThekwini ungiphuthume. Mawukuthi udinga uza kimi. Hayi ukuthi ngiyakubiza ngubizi mina. Uzoyizela wena ngenkinga yakho kimi. NgiyeKapa nge-15 nje ngiyoqala uhambo laseKapa ukuthi basizakala kanjani abantu baseKapa. Ngiyacela ukuthi nisondeleke nina abantu baseKapa. Nisondele bantwana baseKapa. Bantwana abahlushwa imimoya mina ngelapha imimoya. Abahlushwa umoya, imimoya. Ngicela ukuthi basondele abantwana baseKapa. Amen. Ngicabanga ukuthi inamba nizoyithola khona la uma nifuna imbiza iPhoenix. iPhoenix le. Ngoba ngivuke nePhoenix inyoka yomlilo inyoni yomlilo namhlanje. Kodwa ke bekuliphupho bekuyisibonakaliso noma kuliphupho elijulileyo nje ngoba nami ngilisefe ngendlela yami ngalibuka. Sase silishare ke nezinsizwa noma salibhunga nezinsizwa izanusi zezwe engihlangane nazo isigungu sethu lezi esisebenza kuso. Ngithi angibongeke kubantwana bethonga ngiyabonga. Amen.